Uyazi ngihlalele nje manje la ngibukela ibhola. Uyazi ukuthi kunamaphupho abadidayo abantu. Umuntu aphuphe ingwenya abese cabanga ukuthi mhlambe ithongo lakhe noma liyakhuluma kanti kunomuntu mhlambe wakubo owamuka namanzi kudala wadliwa ingwenya. Lo muntu uyakhuluma ukuthi umphefumulo wakhe useyingwenyeni. Kunamaphupho adinga ukuthi uma efika uwabuze, uwacubungule, ungasheshi uact kuona noma uthi uyaliqonda ungakayithola impendulo ecacile ngalo, especially iphupho uma liyisithombe. Iphupho la ngempela ile kufika khona umuntu afika khuluma kuwena ebese yakutshela ukuthi yini ekufanele uyenze, lonto kufanele uyenze kanjani, yena uba yabo kufana nokuphupha imali bese qede ngakhuluma umuntu iphahlele lonto uyibuze. Kufana nokuphupha amanzi bese kungakhuluma umuntu, ngoba kunomunye umuntu okaphupha amanzi ebese ecabanga ukuthi unobizo lwasemanzini, kanti that is not the case. Kodwa yena lo muntu uyatshela ukuthi kunomoya kufanele ayohlambulula noma kufanele awugeze ukuze into zakhe bese ziyaphakama. Lento ngisho kanjalo nolwandle, kanjalo nempophoma, kanjalo neziziba, yabo. Kufana nalento lokuphuphana nenyoka, abantu baphupha inyoka bese beyibiza ngamathongo kwenye inkathi. Yini umkhulu wakho, ukhokho wakho, ugogo wakho noma whoever wakini afike kwene busuku einyoka, yabo? Yini angafike umuntu. So eminye emoya le engadingi ukuthi uvele usheshe uyamukele, kodwa esukuyidinga ukuthi wena uyibuze futhi uthole nokuthi kungani lo moya ufika kulesimo lesi, khona uzokwazi ukuthola impendulo eqondile. Ngoba abantu abaningi they act emaphuphweni abangawaqondi bese ayabalimaza egcineni, yabona? Yazi ukuthi kukhona into abantu abangayazi, khona into abantu abangayazi leyo ukuthi umoya omubi nawe uyakwazi ukuphilisa, futhi nawe uyakwazi ukufa. So akubona ukuthi umoya omubi uzohleza ubulala kuphela. Umoya omubi uyakwazi ukuphilisa. Kunabantu abanomoya kodwa hayi kaNkulunkulu omubi, kodwa okwazi ukuthi uthandazele umuntu aphile, yabo. So na yonke imimoya miningi, imimoya khona. Awona nje kufana nalento eke ngiyibuka abantu bozidipha emanzini bemuka namanzi benza ama challenge abangawazi. If you see ama miracles enziwa umuntu or whoever osuke wenza, awugxile wena emoyeni, ezinto ngisho awugxile emoyeni bese uyathola ukuthi lo moya okulomuntu ngawe uyakhuluma, ngawe uyaphilisa. Umoya kanjani? Ngoba nomoya omubi uyakwazi ukushumayela, yabo. So manje abantu abaningi abakwazi ukuhlolisisa imimoya. Umuntu abheke umoya ukuthi lo moya wenza lento kusiphi isimo. Umuntu uvele ababaza isimangaliso noma umuntu avele ababaza intshumayelo, kodwa engawubhekile umoya womuntu osuke ukhuluma ngalesikhathi lo moya uyisikhathi sini, yabo. So asike sikwazi ukufunda nje imimoya, ubheke nje imimoya ukuthi imimoya njengoba ingaka lo moya osuke wenza into usuke uyisikhathi sini. Even nami nje ngikhuluma nje kanje awubheke ukuthi lo moya ngikhuluma ngayo umoya onjani. Umoya kaNkulunkulu ohlambulukile, umoya wethongo elikusiphi isimo, yabo. Asifunde ukuhlola imimoya, sibhekisise imimoya ekhuluma kithi.